Thokozani bogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlabe uMabunda umuhle akacala umuntu bheka bonke abamcalayo. Igojana lamanzi uVusi Muzi kangoma yeza uVusi Muzi ovusa imizi yamanye amadoda. Namhlanje ngizovusa wakho umuzi. Bogogo nomkhulu ikhona into ebengifuna ukuthi silungise. Manje ngifuna ukukhuluma nabantu mhlambe besithunywa bemoya nabantu bedlozi mhlambe izangoma ikakhulukazi abantu abangaka yenzi umsebenzi abantu eksathiwa kumele benze umsebenzi noma bathathe umsebenzi wabogogo, umsebenzi wokusebenza abantu, umsebenzi ukuthwasa, umsebenzi wokukhulula isithunywa. Elamilithi makube kukhona mhlambe umuntu oye wakutshela ukuthi unomoya wokukhuleka noma umoya mhlambe wokulapha ngamakhambi wesintu noma mhlambe ukuthwasa, ayikho i-shortcut when it comes to izinto ezinjengalezo. Uma bathe wena kuyomela ukuthi uye emanzini, vele kuzomela ukuthi uye emanzini, kodwa amanzi awasiyinto yokuthi ungavuka kusasa ekuseni uzithole ususemanzini bese izinto zakho ziyalunga. Kufana nalo-ke akuthiwa komele ukuthi mhlambe uyothwasa. Le process yokuthwasa mele vele uyilandele, mele uyithathe. So ngamanye amagama ayikho i-shortcut. Uma kunomuntu othi wena unomoya, kunomuntu othi hamba uyophetha umoya wakho, hamba uyovuma idlozi, nanoma ungafonela mina noma ubuze mina uthi mkhulu ngenze njani, ayikho into engizokutshela yona mina ngaphandle kokuthi sicela sihlole. Uma siceda ukuhlola bese ke siyabona ukuthi okay into lena lento le ifuna ukuthi ilandelwe kanjani. Emva kwaloko khathi-ke sizoqala iprocess noma mhlambe nami ngizokureferela kwabanye abantu noma mhlambe wena kuyomela ukuthi wazi ukuthi vele uma kuthiwa kumele udle igobongo angeke uvele wena uzenzele wena igobongo. Uma kuthiwa manje kuyomela ukuthi ukhanyise umiselwe izibani, angeke wena uvele umise izibani. So mina kaze ngilidle igobongo, angizange ngilidle igobongo. So ngamanye amagama ngamiselwa izibani ukuthi kukhushulwe lo msebenzi, ngafakwa emanzini ngendlela yakhona, kwase kuyaqhuma konke okuqhumayo. Angithwasanga, kodwa into engishoyo ukuthi ngamiselwa nami, hayi ukuthi ngavele ngavuka nje ngabe sengibona izindaba zabantu noma mhlambe ngaba yilo muntu enginguye namhlanje, cha. So ngamanye amagama ngichaza ukuthi ayikho i-shortcut. Uma kuthiwa mele wena uhambe uye empophomeni, mele wena uye emanzini, emfuleni ohambayo, emfuleni omile, mele umiselwe izibani, mele udle igobongo, angeke wazenzela wena. Nanoma ngabe kuthiwa mele uyothwasa, mele uyogida, ngeke wazigidisa wena, wazishayelela wena, waphinde wagida wena. Cha, lokho akaze kwenzeke. So manje-ke ngichaza ukuthi uma utsheliwe ukuthi kunohlelo ekumele ngabe uyalandela, buzisisa kahle loyo muntu okutshelile. Nanoma ngabe kusenkonzweni batshela ukuthi unomoya, kumele umiselwe izibani noma kumele udle ugobongo, kumele wenze njani, mbuze lowo muntu loyo noma hamba uye komunye umuntu uyohlola uze ukuthi okay manje-ke kuthiwa, so ngifuna ukwazi ukuthi lento lena iyisima kanjani, ivela kuphi kanje nakanje.
khathi uzolandela into right. So uwedwa nje ukuthi mhlambe uzothi manje mkhulu ngingayenza kanjani lento le, cha, angeke mina ngathi thatha nanku umuthi noma mhlambe thatha nasi iswasho noma thatha isibane sikanje uzimisele wena. Nanoma mina ngingathatha izibane ngithi nasi isibane esiyelo nasi isibane esimhlophe, angeke saqhumisa isithunywa sakho. Esizokwenza lokho nje ukuthi sikuvezele wena leso sibane leso, siveze kuwe ukuthi wena yini lento onayo, siqhumanisa wena nabantu bakho. So angeke ngikwazi mina ukukusiza uma ungasizwa ngimi. So ngamanye amagama ngichaza ukuthi i-shortcut ayikho. Uma kumele ngabe uyothwasa, uzohamba vele uyothwasa ngoba ukuzishayelela, cha, ngeke ukwazi ukuzishayelela. And then ukuzifaka empophomeni, ukuzifaka emanzini ahambayo noma amile, ukumisela amakhandla, angeke wena wakwazi ukuthi uzenzele. So manje bengithi ngifuna ukucacisa le ngoba sekaningi ngithola ama-calls anjengalawo umuntu afisa yena ukuzenzela yena. So ngithi ngibeke eqaqe, ngibeke nje ibe clean ukuthi cha, angeke wena wakwazi ukuthi uzenzele wena. Into ongayenza nje kuphela ukuthi uhambe uyohlola, noma lo muntu lo okutshelile ukuthi kumele wena uyophethela umoya wakho, noma mhlawumbe uyothwasa, noma uyophakamisa amakhehla, noma wenze, noma kumele udle igobongo, kumele umbuze ukuthi yena angakusiza na. If inhliziyo yakho iyavuma, mvumele akusize. If inhliziyo yakho ayivume, thola omunye umuntu ozokwazi ukuthi akusize, nawe uzokwazi ukuthi ujabule, ngoba manje ngaphandle kwaloko ayikho into ezoyenzeka. Nami ngeke ngikwazi ukuthi ngikusize ngingakaze ke ngicheck-e, ke ngingakaze ke ngibone ukuthi unesithunywa esinjani, noma mhlambe unedlozi elinjani, noma ini yenza. Angeke ngikwazi ukuthi vele ngikubisela amagobongo noma ngivele ngikwenzele ini singakaze ke sihlola. Then siyahlola, then bese siyayi-check-a cala inkinga yakho ukuthi isima kanjani. Wena uwedwa, cha, ngeke ukwazi ukuthi ukwenze lokho. Makube khona obaziyo abake bakwenza lokho, bazenzela bona lokho, hayi nami angazi-ke, angikhumbuli ukuthi mina mhlambe angikhumbuli mina ngizenzela mina. Nami ngangicakekile kwaba khona umuntu ongisizayo, ngasizakala kwaze kwasizeka. Nami sengisiza abanye abantu, yiko nginguvusi muzi ovusa imizi yamanye amadoda igojwa nalamanzi. So ngikwenza lokhu ngoba nami ngamiselwa, sangizimisele. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ukusubscribe, uhlale nami la kuNgoma Yeza TV. Ungangilandela futhi ku-TikTok ku_Vusi_Mabunda, Vusi_Mabunda ku-TikTok. Siyatholakala, siyazikhuluma izinto, siyazenza izinto. Ngiyabonga kakhulu. Thank you for subscribing. Ngiyanithanda nonke emakhaya. Thokozani.